Igama lami nguMelusi kaSikhosana. Sibuyile futhi sizoqedela le besikwenza ngaphambilini i-compound interesting upart 2 wakhona noma isigaba sesibili sakhona. Sizoqhubeka la sigcine khona. Sigcine sifuna impendulo ukuthi mawuboleke ishumi ngelanga uzobhadala imali engakanani. Sithole ukuthi 1.072 to the power 365. Kusho ukuthi ngelanga imali noma i-interest rate ozongibhadala yona njalo ngenyanga mawufunile. Kepha ngiyayisola njengoba ngikhiphe lesa spreadsheet sethu, ngifuna siqale kahle phansi ngoba ngathi ngibale ngijahile. Angibalanga zona kepha ithi sibone ukuthi ngibale zona, so sifuna ukubona ukuthi uzongibhadala imali engakanani ngonyaka. Le 1.027 ithi sibone uzongibhadala. Ngiyaklina nje laphayana masinyane, sengizothi ke 1.027 to the power 360 to the power 365. Nako kuyangibhedela, ayiyenzi lento engiyifunayo, ayinginiki le mpendulo futhi engiyifunayo. Ngiqale phansi plus 1.0702 to the power 360 iyenza iyala kwaze kwenzakalani. Ngishilo kuqaleni ngathi ngiyayisola le interest ngoba ngathi inkulu kakhulu for ilanga, inkulu kakhulu. Athi ke siqale sibale kabusha, okay. Ngizothi 100% or 100% yabo over 360. Nayi ke ubani u-0.002 yiyo i-compound interest yangelanga osizoyikhokha noma uzongikhokhela yona. Kusho ukuthi kahle kahle u-1.0274 imali lena ozoyikhokha kimi njalo ngelanga uma uboleke ishumi. Sifuna ukuthola ukuthi izobe iyimali engakanani. Iyafana nokuthi u-2.74% ngelanga. Imali nayo 2.74% ozongibhadala yona ngelanga, hayi ngonyaka, hayi ngenyanga, kepha ngelanga. Sesizothi ke 1.00274 to the power 365. Na ngiyayenza laphayana ukuthi ngishaya nje masinyane, uyayibona phambi kwakho. Na imali esiyitholayo 2.74 nenamba lapha eceleni, kepha lezi izimbala yizo sizobheka kuzo. Na imali ozongibhadala yona ngonyaka mangikuboleke mawubhadala interest rate yangelanga. Ngelanga mawubhadala i-interest rate bayibiza i-daily interest rate, izoba yimali engango 2.7148 imali ozoyibhadala. Khumbule ukuthi siyenzile eyenyanga, sayenza yonyaka, sayenzelo. Ngifuna sithole yelanga, ye-hour. Uyazi ukuthi khona ukuthi hour ne-hour ungangibhadala malini, so ukuthi senze yona manje. Njengoba ngishilo sesifuna ukubona le ye-hour ke ukuthi mangiboleka imali interest rate yange-hour izoba ngakanani. Ngizothi 365 times 24. Sifuna ukuthola ukuthi sinama-hour engaki onyakeni. Sithola ukuthi sinama-hour ayi-860 ngonyaka, sinama-hour awu-860. Ngakho-ke sesifuna ukuthola ke i-percentage yethu esizothi yona u-0.00014. Ngabe niyibone kahle but kapha ngizonichazela. Nayi sikanje, nayi impendulo esiyitholile. I-hourly compound noma i-hourly i-compound yethu nge-hour i-R1 mangikuboleka i-R1 nge-hour izokhuphuka ngemali engaka. Sizothi u-100% divide ngo 860 ama-hour ngonyaka.
ama-hour esinawo ngonyaka, sithola ukuthi impendulo yethu u-0.0114%, kahle kahle u-0.0001 noma abaziro ababili abathathu ngibheke kahle. Okay, nayi compound interest yethu, ngiyaxolisa imisithutha. Okay, compound interest yethu ilela 10.10003.114 yiyo imali yethu. Imali yethu nge-hour izokhuphuka ngaleyo 0.0014. So sasifuna ukuthola ke ukuthi ukhumbule compound interest, ukhumbule ukuthi sizophinde sitimes lena masifuna unyaka wesibili sitimes ngo2 ngenye futhi sizitimes ka2 fana ukuthi to the power 2 ngomunye 1.000114. Masifuna unyaka wesi3 sokwenza omunye wesithathu kanjalo kanjalo, kepha sifuna ukuthola ukuthi nge-hour ama-hour, ngiyaxolisa la besenza i-hour lesi2 hour lesi3, sesifuna ukuthola i-hour ngonyaka, ama-hour ngonyaka sobhadala malini. Ama-hour ngonyaka ukhumbula ubani u-8765. Senze isibalo sakhona ke, thatha i-spreadsheet sami futhi ngathatha i-calculator mawukwazi ukusebenzisa i-spreadsheet. Sesizothi ke manje 1.000114 to the power 760. Impendulo yethu esiyitholayo u-2.714. ubani u-2.714 yiyo impendulo yethu esiyitholayo. 44 ke lezi inombolo ezingabalekanga, yiyo ke impendulo yethu esiyitholayo. Imali esithi masithi imali yethu ngikuboleka imali yami 10 lami and ulibhadala nge-hour, i-interest rate yami ukhumbule u-0.00, sengikuchazela u-0.004 yaze yasihambisa yazosifikisa ukuthi masongibhadala ngonyaka ile yamali u-2.71. Ngaphambi kokuba sekude kakhulu ngifuna ukuchaza okuncane ukuthi ukhumbule masiqala ngibhadala ngonyaka i-1 rand yami ngiyithole isu-200. Uma ngibhadale nge-6 months ngiyithole sokuyimali engange-225 amase ngikuboleka futhi ungibhadala ngengaki ngey'nyanga ngithole u-2.77 ngithole u-2.66. Mangikuboleka futhi imali yami usongibhadala ngelanga, manje i-interest yami ikhuphuka ngelanga, ngithole leya mali ka-2.17. Wangiphinda futhi mangikuboleka imali yami ungibhadala ngenyanga ngama-hour, yafana futhi. Into ebalulekile lena kumele siyiqondise ukuthi ifike lapho manje ingasakhuli khona isiphelela. Futhi nenye into lapho imali isikhathi siba siningi, isikhathi siyasiba sincane imali iyenzani ikhula yona. Makuyi-1 year imali incane, makulokhu kukhuphuka iy'nyanga imali ithanda ukuthi ngathi iba inkudlwa nyana. Sizokwenza lokhu ke manje bengifuna sikwenze-ke, asizame ukuqoqa yonke lento besiyenza kahle kahle. Sikwenzile iformula nje ngizokupha yona u-P okuyi-principal yethu. P ufana nokuthi u1 plus 100%, lobo kumele ungibolekene lo 1 okumele ubumbolekile, plus u-n. U-n isikhathi ozobhadala ngaso to the power n. Compound interest into esenzile, iformula ye-compound interest ke le. Asikufaka emqondweni lokho ukuthi ngikhuluma ngani. U-P wethu u1, ukhumbule i-1 rand leya esibolekile. U-P 1 rand le esibolekile, 1 plus i-100% ka1 u1 rand. 100% ka1 u1 rand times unyaka u1 lo n u1 unyaka u1, sizothola ukuthi imali engango 2 rand. Senzeni sidivide, sithe 1 plus 1 rand divide by 1 to the power 1, sithola malini u2 rand. Mase senza i-12 months
inyanga sithena u1 leya u1 plus 1 rand lo sihlale sikhuphuka ngayo over or divide by 12. Divide by 12 to the power 12. 1 rand ukhumbule interest yethu le esikhuphuke ngayo. 1 rand wethu simkhuphula ngo1 rand 10% masimkhuphula nge12 months njalo. Nayi 12 months bala lapha yana is equals to 1 plus 1 divided by 12 divide to the power 12 ingaki 266 mangaqamba mang 260 okay xolisa 261.3 singathi 206 kahle kahle ngoba 1.3 loya akasebenzi kangaka. Siphinde ngathi u1 times 1 plus 1 rand lo sikhuphuka ngayo 360 mase ngokuboleka manje u365 ngelanga sithola ukuthi u270 noma sengokuboleka ngehour sathola ukuthi u271. Kunalo lento ka infinity kusho ukuthi lapho khona imali ingasakhona ukukhuphuka. Infinity ke lena ngathi infinity cha akusi infinity into engapheli kepha le kula imali noma soyikhuphulile noma wathi uthi uyikhuphula angeke manje ize idlule ifike kwenye inamba yokhuphuka noma yoba interest ize iphelele lana akusekho okunye ukukhuphuka. Maningi amagama emaths engabe ngiyakutshela wona noma emathematics osazowaqonda kwamanye amavideo sazofunda ngawo ukuhamba kwesikhathi. Kepha namqondo engifuna ukuletha kini we-limit. Limit lento bengisho manje ebengichaza manje ukuthi kulapho khona ulimit ucontroller u-n. Kuhambe kufike isikhathi lapho khona into masikhuphula iphelele noma ibe ne-limit ingasakhuphuki ukuya phambili. Na lento bengichaza kancane ye-limit. I-limit ifana nokuthi sizothi le formula ebesiyenzile le ngiqeda kuyibhala manje. I-limit nawumqondo we-limit lapho u-n khona ayinamba enkulu kuhambe sibe naloya ngizombhala nje kubo iyomkhulu sazombona nama-calculator wakho asazokunikeza yona noma sibhale ngaye sifunde ngaye. Ulimit wethu noma ulimit yethu wethu laphayana ube u2.7 sithe sesifika ku360 soma sesenza ne-hour sathola impendulo efanayo. U-n loyana uma ekhuphuka mangafaka umiliyoni ku-n loyana nalaphayana to the power million noma ngafaka to the power zillion to the power trillion ngisazofana nomuntu ozothola inamba impendulo a1. Interest yethu ifika ku-limit ayisakhuphuki kulapho n khona emkhulu kakhulu noma u-n ekhuphuke kakhulu ilimit yethu seyihlala ikuba kulento abayibiza i-constancy ayisakhuphuki imali yethu. Interest le kumnandi mawufuna ukwazi esikhathini samanje kubalekile umqondo engifuna ukunika wona kubalekile ukwazi ngale zinto zama-interest. Siyafunda nisazosebenza kumele nazi ukuthi uma uboleka ebank ama-credit card nayo yonke lento le zihamba kanjani. Baku-charge i-compound interest, baku-charge ngenyanga ngelanga ngonyaka 6 months izinto ezikanjalo. Kuzokusiza ukuthi uhlale uzazi uzifunda ukuze uziqonde uzokwazi ukuthi usurvive noma uphile kahle kulomhlaba esiphila kuwo. Siyabonga.